Ungokhululekile okwamanje owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma lokhu kulandela ukuthi inkantolo ephakeme eMgungundlovu isigodlile isinqumo ngokuboshwa kwakhe kuze kube kulalelwa isicelo sokuhoxisa kwakhe isigwebo sezinyanga eziyishumi 5 ebhadla ejele ngokwedelela inkantolo ukuzwa kabanzi ngokwenzeka manje eNkandla ngaphandle komuzi kaZuma. Sixhumana noSimphiwe Makhanya kanye noThulani Ngcobo umthwebuli wezithombe. Simphiwe sikwamukele endabeni zasemini. Sitshela ngokwenzeka njengamanje lapho eNkandla. Ngibingelele kuwena Silindo kuhle bese ngibingelele nokumbukela ekhaya. Ngisho impela ukuthi bayaqhubeka nokuqhinqa ngaphandle komuzi waloyo owayengumengameli kulelo umnumzane uJacob Zuma inkandla abezindaba abaqhamuka ke izinhlakeni ezahlukahlukene phakathi kwabo abaqhamuka basayideshe isakazela ke amanye amazwe kanye nalapha eNingizimu Afrika. Into ke esisanda kuyibona Silindo kuhle ukuthi imoto ezintathu ezibe zigibele amaphoyisa ebezizama ukungena kuleli sango lamnumzane uJacob lomuzi kamnumzane uJacob Zuma esikhathini cishe singathi eyimzuzu eyishumi 5 sedlule. Lababalisa ke ubabonayo begqoke izingubo noma imfaniswano yeMKMVA babe sebesondela ku driver bakhuluma nabo bangabavumela ukuthi bangene ngaphakathi emzini kamnumzane uJacob Zuma. Lezo imoto ezintathu ke ziphuqelekile ukuthi zisuke zishayele ziphume eduzane nomuzi kamnumzane uJacob Zuma. Uzokhumbula ke futhi Silindo kuhle ukuthi silana nje sekusele cishe ke amahora angemaningi manje ngaphambi kokuba ungqongqosho wamaphoyisa kulelo umnumzane ubheka icele ehambisana no commissioner wamaphoyisa uGeneral Khehla Sithole. Kufanele ke manje ukuthi baqinisekise ukuthi bayawulalela noma bayawulandela umyalelo inkantolo yomthetho sisekelo kulelizwe. Nothe ke uma ngabe kushaya ke u12 namhlanje ebusuku loyo owayengumengameli engaziyisanga yena ngokwakhe emaphoyiseni bese kuyofanele ke ukuthi na kanjani benze izinhlelo zokuthi bafike la bazombopha bamise emaphoyiseni. Njengamanje ke isimo ileso ukuthi asazi ukuthi umnumzane uZuma uzothatha ke lephi igxathu kulokhu ke abhekene nakho njengamanje ukuthi ayisena ngokwakhe emaphoyiseni noma alinde ukuthi abakwasidlodlo bafike bazomubopha bamise emaphoyiseni. Njengamanje sikwaziyo kuyilokho kepha ke singaqinisekisa ukuthi ngaphandle komnumzane uJacob Zuma abekho abamesekayo ababonakalile kusukela kusile namhlanje. Okukhona nje ukuthi kunezimoto zamaphoyisa ezilokhu siqhubeka nokuhamba zibheka isimo lapha endaweni yaseNkandla. Magumede. Sibonge kakhulu ke kuSimphiwe esibikela bukhoma eseNkandla.